Sesingaqala bengi ukubingelela wonke umuntu okhona. Igama lami uNompilo Mchunu, ngi-area manager yakwa-engine yale site. Just a very warm welcome and good morning to everybody. My name is Nompilo Mchunu, I'm the area manager for the site. Before we commence with the program for today, I would like us to begin with an opening prayer. Ngishisa uNongoma ezinye zezinto ezisiqandela ukugcwala kwedolobha lakithi. Number 2, ezinye zezinto namhlanje esikwazi khona ukuthi sinamagaraji asezingeni abonakala ukuthi nathi sihweba ngendlela efana nabantu abakoThekwini nakoGoli abahamba endaweni ezihlukene. So nathi njengomkhandlu kwaNongoma, njengesakhamuzi kwaNongoma, sidlulisa kakhulu ukuhlala ihlombe ukuba nathi siNongoma sibe nento efana nalena, sibe negaraji efana leli la siphila khona siNongoma. Mhlonishwa, angikubingelele ngikwamukele emsakazweni Nongoma FM. Ngiyabingelela umsakazo Nongoma FM. Ngusipho wakantaka, abaningi bangazi ngoMax Ntaka. Today sinalolu suku lolu esizolibungaza oluhle nolumnandi ngalolu hlobo lolu njengoba nizwa umculo kwi-background. Sithokozile siphelele inhlizweni ekutheni ngelinye ilanga sake saphupha ukuthi kuyoba negaraji elisezingeni eliphakeme ngalolu hlobo, and ngempela namhlanje selikhona lelo garaji, siyalivula ngokusemthethweni namhlanje. Sesiranile isikhathi singangonyaka, sisatry nje sibone ukuthi konke kuyenzeka yini ekuthiwa i-trial run. So sesiphumelelile-ke ukuthi sesifike ekuthenini hayi namhlanje officially open it, and siyabonga kakhulu nase Nongoma FM okhona phakathi kwethu. Siyabonga no Nedbank bakhona, no BP bakhona, sibonga nje the entirety of i-team ekhona, sibonga engine themselves bakhona, ikhulu zakwa engine. 3, 2, 1